Umuntu ngabe kade ayihlalele emhlanga nje mfethu ulokhu edlala iy'nyanga. Inyanga zaseThekwini zingodoti nje inyanga zaseThekwini. Khona inyanga nje evele ithi nje geza umuzi. Shuthi lo muzi lona ungcoliswe zimvula. Kumele ngiwuwasheke mina. Sikhulekile ekhaya. Ya bangena oDlamini. Bangena oDlamini singene kanye nabo. Bhuti, hamba kahle bafo. Ah, hlaleni phansi boDlamini. Mana bhuti. Ihlamvu lami leli. Hayi, oDlamini laba ngithe ngeke ngize ngibashiye ekhaya. Ngithi akukho muntu. Manje ngithe ngihambe nabo-ke. Eh ngizobona wena mfana kithi. Hayi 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 ndoda hayi. Ishilo inyanga yathi nina lena nifike ningcolisa umuzi wami. Le nto le izowa ingcolisa umuzi wami lana. Hayi abantu abadala bangcolisa. Azowa amaqabunga la bake bahlala lapha abantu abadala. Naba nje. La mahlamvu azowa phela engcolisa umuzi wami. Mina kade ngisenyangeni. Awukhohlwa kwaba fit itheni inyanga kahle kahle. Hayi bamba la bamba la bamba la. Hayi uphethe inyanga yangempela. Hayi hayi hayi. Umfana uswati. Hayi, Phela akashaye le nyanga, eceleni. mfana. Utheni kanti? Hayi leyana Utheni? ilokhu ikhuluma ngama-thousand, ikhuluma ngo-5,000, ikhuluma ngey'gubhu. Cha ingitshela ngqo. Ya. Ithi umuzi wami ungcolile. Kumele ngigeze umuzi wami. Oh ya. Hawu njengoba ungibona nje bese ngilinda amanzi okugcina lapha. Ngisokha amanzi okugcina lana mase ngigeza umuzi. Ungabi-ke nomona. Eh mfana unjani kanti ubaba wakho? Hayi ubaba, hayi u-useless ubaba, hayi u-useless ngempela. Very useless. Sihambeni boDlamini. Udlala abantu lana. Funa ube mhlophe lo muzi izinto zami yikhanye we madoda. Ningiphe nemali ye-super bet. Akukhanye bakithi kukhanye nje umuntu ageze umuzi sodlala abantu abanye. Abantu zilima abantu. Umuntu ezokuthiwa akageze umuzi uyothenga iy'mbuzi athenge iy'nkomo Sihambeni boDlamini. athenge iy'nkukhu. Vele kuthiwa angakhulumisi muntu. Awugeze bafo sale kanjalo. Sihambeni boDlamini. Ngigezela umuzi nje. Eyi, Ngiwineke nakwi-super bet webakithi. Hey, simo sibi. Konya kusayona kwi-betway ngiwina impela. Isimo sibi sibi. Awu kodwa baba, eh kodwa waze wa-useless. Baba, hawu. Uyosho njalo noma sengihlala emhlanga. Son, come to daddy. Come here. Come to daddy. Ah, you look good, eh? How was your school today, eh? Awu kodwa baba, usungaze ukhuluma isiNgisi baba. Kuyi-Heritage Day. Awuboni yini baba ukuthi Heritage Day sigqoke nemiqhele? Sibuyise lento yakaZulu, sibuyise lamandla lawa osenza ngakhona. IsiNgisi baba usikhulunywe bekuyi-Heritage Day. Hayi baba. Yebo sikhulekile ekhaya. Hawu, Okeke. hawu ibhadi liyasubo kwa. Weboy, athi isihlalo lapha. Yebo. Dlamini. Bebe. Bebe. Hawu baba, ubeka i-drink la kodwa mina ukwazi ungiphekele lutho nje endlini baba. Kodwa le ngane. Hlaza lengane. Hayi baba. Ngiyakwazi wena uyoze uyiqede i-drink engakaze ayiphuze umalume selokhu afikile la ekhaya. Awu intsha. Mana mana ke mana mana mana. Yini le? Hayi angithi oDlamini la. Ade ngigeza umuzi wami bakithi, ade ngigeza umuzi wami uyathi inyanga umuzi wami ungcolile uzongcolisela ngamahlamvu ke manje. Angiyithandi lento ukuthi ubize oDlamini ngama. Amahlamvu lento izongcolisa umuzi wami lana ngithanda kusho ukuthi mina Bengingeke ngize ngihambe ngishiye oDlamini bodwa. Angithi yazi ukuthi ekhaya akukho muntu. ngihlanganaphi noDlamini mina ngihlanganaphi ngihlanganaphi ngampela. Hayi Dlamini niyawuphula umoya womuntu. Hayi niyawuphula. Lalela Ntshebe. Yini? Ngizocela usizo lapho mfethu okuncane nje. La la nango. Ey nango. Ey Bengicela ukuthi ungiphe ushukela nje ngifuna ukwenza itiye nje. Dlamini uyangeyisa. Ey'ntathu nje kuphela. Dlamini uyangeyisa ngempela awungiboni. Hayi awungiboni Dlamini. Usizo usizo nje. Ufika nehlamvu kwami uzongcolisela umuzi wami ade ngugeze ODlamini kodwa. Uzongifuna ushukela kwami uphuza i-drink yami kwami yini kanti oyifunayo kumina Inyanga isame kabi mfethu. Inyanga yiphi eme kabi oba hamba phela kuye enyangeni yakho le yaseSwatini ayimile-ke kabi ime kahle. Bengicela mhlawumbe oh. Yini manje? Uwena umuntu ongangisiza. Manje ngibonile lapha online kuthiwa usubolekisa ngemali. Awungisize mfowethu ungiboleke nami manje. Yini ngaze ngayifaka enkingeni. Dlamini kanti ufunani? Usufunani-ke manje? Mana mana. Nangu Mahu efuna ngimboleke u-150. Ubani uMahu? Hayi phela ubazi wena abantu baboleka online. Bana manje awusho ngoba lento yakho leyo yokubolekisa ngemali online ngibonile ukuthi uyayenza futhi ngathi iyahamba naka noMahu. Umuntu uma engakhokhi mhlampe wenza kanjani lapho? Hayi ngeke uhlale ungakhokhi kumina. Ngeke uhlale ungakhokhi kumina. Mina uyakhokha kumina. Uma ungakhokhi ngiyakublock. Uyablock? Ya ngiyablock. Uzokwazi ukuyimela leyo? Hayi. I-right. Oh, ufuna malini? Hayi. Ukungayikhiphi ngizokublocka ngempela ku-Facebook. Hayi, akunankinga noma ungangiblock. Yini manje? Hamba Dlamini. Hamba. Hamba Dlamini. Yeka. That drink yami. So Hayi. Yisi umuntu utholile. Yebo. Uhamba kahle nabo Dlamini kwethu. Hamba Dlamini. Hayi umuntu uyaxhashazwa. Hayi umuntu uyaxhashazwa la. Hayi umuntu uyeyiswa ke manje. Nkosi impela uyeyiswa umuntu hayi.